Sibingelele-ke babukeli emakhaya, sibingelela phansi kohlelo lethu Umgwazelo. Babukeli emakhaya, namhlanje-ke sibhalele ugogo la, wathi ucela simsize. Eyi, nangu umzukulu benesoka lakhe, engathi uthi bamnika inkinga. Uthe uyacela ugogo ukuthi singenelele simsize. Babukeli niyazi ukuthi angiyilingi amaningi, anginawo futhi amaningi. Hhayi bo babukeli, ngicela ningakhohlwa-ke lapho cofa lelo button loku-subscribe. Bese cela-ke babukeli sinikeleni khona-ke. Ke siyomuza ugogo ukuthi ukhala ngani. Qonqo. Njani? Yebo, isikhona. Eh, ikhona la ekhaya kaChunu. Yebo, ikhona. Okay. Besize ku kugogo besibhalelile. Gogo Mchunu. Gogo ngaphansi kohlelo lethu Mgwazela. Gogo sesize safika-ke namhlanje la ekhaya. Usukade-ke usibhalelile-ke. Eyi kodwa gogo izinto ezisibambayo sisuke sibe busy. Baningi abantu ababhalayo abasibhalelayo kumele siba-attend. So gogo-ke besicela-ke ukusindlalele kabanzi ngodaba lakho ukuthi ukhala ngani gogo. Oh, ngiyanibingelela abantu abami. Yebo yebo. Mina ngugogo uMchunu. Nginenkinga la ey'ngane zami. Kunomzukulu wami la. Hhayi isoka lakhe lingena noma kanjani la ekhaya. Uma lifuna ukumshaya liyamshaya. Lize lingene ngisho endlini ngisho nalo mncane egeza. Lingene egeza lingabi nandaba lize liyongena emakamereni. Yingakho ngithe ake nize ke nizongibonisa ukuthi ngenzenjani. Nami ngiyalelwe omunye umama esisonta naye enkonzweni, wathi nike nibasize abanye abantu. Yebo, gogo. Kubo ubusuke waye kobariphothela ngalolu daba. Hawu nakuba ukhathazile, nakuba ungena akhahlele icabha, umfana ohluphayo nje nasemphakathini uyahlupha nje lo mfana. Kodwa umzukulu wami akezwa mshini, akafuni nje ukuhlukana naye, umthanda enjalo. Ubusuke wabariphothela emaphoyiseni? Cha mntanami, bengingakayi emaphoyiseni sengikhathele, sengikhathele sengicabanga ngisho nokuthi ngiwushiye lo muzi ngekhaya labadala ngendlela engihlukumezeka ngayo. Wenza yonke into kwesinye isikhathi afike acuthe nje le minyango amgade mese ephuma emsebenzini mebexabene amshaye amgxobe amgxobe emshayela la phambi komnyango. Angazi ukuthi ngenzenjani. Wena gogo uhlala nabo bobabili la ekhaya? Yebo, ngihlala nabo bobabili ngoba sengashonelwa nabafana, angisenangane yomfana noma wabo washona. Sekuyimina nje engibagadile ngemali yempesheni. Oh, kusho ukuthi ulo omncane nalo omdala. Yebo, bobabili bantabami ngihlala nabo nje la ekhaya. Kodwa ngendlela esengihlukumezeka ngayo, hhayi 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 hhayi. Ngangingazi ukuthi iy'ntandane zihlupha kangaka mina uma sezingasenabantu. Ugogo azolibekayo kabuhlungu. Okay gogo. Gogo thina-ke ubufuna sikusize kanjani gogo? Bengicela ukuthi ene ningisize, ke ningibonisele yena lo mzukulu wami nalo mfana. Ngoba manje angisazi ukuthi ngizokwenzenjani kulesi phambano engisithwele ngenxa yalo mfana. Ngoba uma ngithi ngiyamtshela ngalo mfana, hhayi uvesane akhale emuke nami, alwe nami nje. Akafuni ngisho ukuzwa ngalo mfana. Ekubeni mina ngiyahlukumezeka la emzini wami. Angazi ukuthi ngishonephi. Uyikhiphela ngisho iy'nyama emafrijini la ekhaya mina ngoba angisenamandla. Kushuthi uyazi kahle uyazenzela. Yebo uyazenzela ngane yami. Yingakho ngibize nina ukuthi ake nizongisiza bo. Ake nizongisiza. Usisi yena lo omunye ukhona? Yebo ukhona. Mhlawumbe besingakujabulela naye ukuthi sike simbone. Aphile. Hamba umbize umvuse loyo. Mbize. Umtshela ukuthi khona amavizithi la endlini aze kuyena. Ngithe mvuse ngale kwalokho ngizobathuma kube ibona abayomvusa. Akavuka khona kwakhe la. Akavuke eze la. Kodwa yena Lento enziwa yilo mfana ayinambithisisegazi. Khona nalezi zinto abayidlayo la engingazazi ey'qhamuka sey'qhamuka ngala maglasi akhanyayo. Emva kwalokho, hawu, hawu sekusemzini wakhe-ke la ekhaya usenza noma inini. Ngiyezwa-ke isiphambano engisithwele kulo muzi. Badla ngisho imithi. Yebo, Hayibo wena gogo ungibizela abantu ukuthi abazoshutha yindaba ungakwazi ukukhuluma nami. Yindaba ungakwazi ukukhuluma nami. Sengikhulume Umuntu ngikhathele. wami akayenze yonke lento ayenzayo. Wavuma wathi asingajola sijole nje la ekhaya ayikho inkinga. Manje nakhu ngoba isingekho imali yokuthi ngikunike yona ngikukhokhele usungibizela abantu la. Bengingababiza kanjani mina Ayikho abantu? gogo mina into Ngibe engizoyikhuluma ngazi ngangingekho mina ngavumela ebushweni bakho umzukulu wami ngangingekho ukuthi ebushweni bakho kuyimanje Ngiyezwa-ke wey'ngane. ngangingekho ebushweni bakho. Ngiyezwa-ke Cela wey'ngane. niphume nale mithi ngithi ngingavuswa mengilele. Kanti inkinga yenu ikephi? Ningibizela labo khamera ukuthi bazoshuthana nami la ngihambe ngivela konke indawo kumabonakude. Kusekuncane lokhu ikwami Ngikhathele mengihamba njalo Ikwami. nagogo mengihamba Ikwami. ngithi ngikhiphe Ngizobiza ithemba abanye. uyakhuluma Laba uthumela yena lo abasekhisiwa. mzukulu wakho la Ngifuna- ukuthi azolandana nami ngifuna ebhasi. ukuthi Ngikhathele uphinde impilo yenu mama. la ekhaya. Ngifuna kuphele Ngikhathele kanti yini ekumele uma ngiyenze? esikoleni. Kumele ngenze njani? Kuze kube Ngikhathele. ngiyayibona le ngane. Ngikhathele angazi Ngiyayibona ngcono le ngane angazi ukuthi ngizokwenza ihlukumeza njani kanjani. ngizohamba Sekusele noma yona ngenzeni. izishaya. Angazi. Njengoba niyibona-ke yenze nje kumina. Yenze nje. Iyaphendula, yenza yonke into. Ngeke singakufaka ngoba uwena okhekhezelayo Ungalingi usulogogo wakho nje. lo Ungalingi ufake ingane olandana nami yomntanami. laphaya. Angimdingi Ungalingi nje. ngizomtshela ukuthi uma ningena lapha egcekeni angishaye. Angazi-ke ngoba Mina ngihlala la uyolandwa wena. ngeke ngilandwe Ngoba ngeke ngikhathele uze mina uyokhipha ngikhathele nale mpilo leli ilanga. ngiphilisayo nala ekhaya ngenzisa Ngivele yonke into ngibukeke angidleki ngingaka ananeliseki ikona konke engikwenza nini enifuna kumina Ayikho into yini oyenzayo enifuna ngaphandle kumele ngize kwey'dakamizwa ngiyibulale lezi ke enidlayo khombisa nalezo ukuthi-ke yakho. akusenalutho. Lalela wengane wey'ngane zami njengoba nibona ungavuza kanje njengoba nibona Ngeke gogo Ngiphethe- ungakhuluma ungibizela ngiphethwe abantu yihayihane ungitshelile ngibona imiqala nje. ukuthi kuzofika abantu awukaze Ngiyagula. wangitshela awukaze Bengizoze washo mina ukuthi ngikutsheleleni abantu. khona Kumele abanye ngihambe abezayo kube kusasa umhlaba wonke-ke khona abanye ngeke abezayo yabo njengoba uphendula kangaka ikona-ke lokhu engikuphilelayo Uyabona nje awuthi-ke njengoba ngophuza amaphilisi ami e-B_P nakhu ngizowa phansi. Uyabo nje njengoba Sorry bhuti ayikho into engingayikhuluma nani ngiyacela ngiyacela Cha. ongcono siwumndeni Yes. ahlale sodwa phansi sibonisane ayikho into engizoyikhuluma nani ngikhathele Cha nami phela okwala ima ekhaya ima ima ngiyabonga ngeke cha nje ngikwazi sicela ngeke usilalele. ngikwazi sengi-right Njengoba nimbona ngiyabonga njengoba khulumani nimbona naye ugogo wenu ayikho njengoba mina into njengoba engizoyikhuluma nimbona cela nomzukulu wakho unje la unje ngikhathele nina unje nibolile ujaha uyokipita ayikho inkinga hamba mama uyokipita yebo wena nje ufuna ukuyokipita into oyifunayo Hayi gogo. Eyi nathi unje uma ngikhuluma naye unje ngisho komalume wakhe abamdingi akadingi omuntu ngoba unje nomntanami waze washona engamhloniphi emphendula Hayi le ngane gogo, nje hayi gogo, uma ayihloniphi ungena, uma wangena, uyangena ngoba yingakho umntanami ngithi wabulawa wena, ngithi wabulawa wena uba ngoba umama uzama ukuthi wabulawa ushukela uhlukumeze mina. ukhushulwe Kanti yini uwena into sisi oyifunayo kumina? awuhloniphi Yini umuntu into omdala, oyifunayo hlonipha kumina? umuntu omdala. Uwena owabulala uma, ayikho into engizoyikhuluma nawe, uwena wabulawa uwena owabulala njengoba uma. nami uzongibulala nje njengoba Uyahlonishwa ngine-B_P umuntu omdala. njengoba ngine-B_P Ayikho into ngizobulawa engizoyikhuluma uwena nawe wena gogo, ayikho. wena nje Ungakhuluma uhlulile ngoma wami, uhlulile ngoma mhlawumbe wami ngamandla ozala yokuthi mina, ulele nje ozala mina kubantu ukudla lezi zinto ongabazi, zakho okubantu oyidlayo ongabazi. then Noma engidla ngazidla gogo nalotshotsho uyangithengela wakho yini khona into yakhe angithi engiyicele angithi kuwena noma uyasebenza kodwa imali ngiyamtshontsha yami bese khona into ngiyayifuna engiyitholayo kuwena. nineni imali angithi niyidla lezi zinto zenu Gogo, gogo besacela usiphe ithuba lokuthi sikhulume naye. Sisi, yeah. umuntu omdala lo. And ngelinye ilanga uyomkhumbula. Uyabo kwamanje usabuka kumnandi nje mhlawumbe ubona ukuthi lento oyenza isitayela. Mhlawumbe utshela ukuthi uchomela thina mhlawumbe Ayikho into engiyichomayo cha. bhuti ngiyaxolisa Ngendlela ukungena owenza bantu ngayo. khuluma. Ikhona enye ingane la ekhaya iyahamba izibuya ebusuku akukhulunywa nayo imina oyinkinga la ekhaya. Akakaze aze Imina ahambe suthi abuye inkinga. ebusuku Uhambe uyahamba ebusuku wenza esikoleni noma yini abuye ekuthi akayenze wena kwamina njengoba ngimdala kusasa naye kodwa ngolwesihlanu nje akangihloniphi. ngiyakugcina ngoze ngikubone umsombuluko ngoba usuhlule uhlule Kodwa kodwa ugogo lo mdala uhlule kunawe and uma Uma kama Buka wakho. ngoba ungiphendula ngisho Nawe phambi gogo, kwabantu cha, kungcono ngokuhamba. ukuthi uziphatha ngokufana siyingane, awukwazi Mina ukuziphatha ngithanda ngokufana. nonke. Awusithandi Wena sonke. wasuke Nangu wathi amphile enza yonke into usengasile. ayithandayo la ekhaya, kenziwa Nonke lutho. Mina ngiyamthanda, manje ayikho into ogijima ubiza eceleni. labameli bakho, Njengoba angazi nibona-ke ukuthi angazi nami noma ufuna ukuthi sengizoshawa kuthukwe le khathi, mina sekushoda noma ukuthi ngishawe angazi. ngempama. Manje Njengoba sisi njengoba ngiphendula echaza kangaka nje ugogo ingane, ukuthi kushoda ukuthi into nje into ngishawe angayithandi ngempama. ugogo ile yokuthi i-boyfriend yakho izenzele la ekhaya. Mhlawumbe themba ukuthi uyakwazi lokho, ugogo usekwakukhulu. I-boyfriend yami ayingeni mina la ekhaya, imali emgaqweni Iyangena, ngithi ayikho, ngikushayela la ayingeni phambi la. komnyango, angithi Ayingeni. ngikushayela le mnyango Okokuqala phambi wangivumela komnyango. gogo ngoba Angikaze ngize sengifikile, ngivume. wathi noma ingeza lami Angikaze izongibheka nje kube ngize ngathi ayingishayi. angihambisani nosikhotheni mina, Ayingishayi ungibuke nhlobo. kahle, angihambisani nje nosikhotheni mina la. And Uwena owamthatha wazomfaka la, ngoba nakhu ngizomazisa sengafelwa ngoba iy'ngane usumbona zami, uyasheba uzofikisa ushangathi ngami abonakele ngitshele usomeke esikhotheni la. wahamba musuyaqala. Ngiyanibona inje Kanti nize njengoba sesi niyibone. uthi uzomazisa nje, shuthi Ngizomazisa bhuti. usabisa ugogo ngendoda yakho. Angimsabisi, Pho manje ngiyamtshela wenzani? ingoba ugogo angimazi ukuthi ngizombiza Yingakho-ke ngithini, ugogo ngithe angimazi. angibize laba Uyixoki, bey'ntatheli ixoki ngoba ushaya ngifuna uphume ngapha ephepheni nangapha. kwaziwe ukuthi khona ugogo ohluphekayo ohlushwa umzukulu. Ngifuna uphume emaphepheni. Ayikho-ke Khona inkinga gogo, bekuzongenelelwa. engizokwenzayo sibone ukuthi uzophumelela yini. Okay. Ngizophumelela. Okay, Ngoba yazi sekufike labafana nje khona abanye abezayo kusasa. Wena ngizolonga ikukhipha nje emaphepheni. Uyazi Ngcono Uzozwa ngoba kahle. kona nawo umuzi wakho lo muzi Ngitshela. kama. Wambulalela ngoba Awuthathaphi ufuna ngoba ukuthi ufuna ngawakhelwa ukukhola indoda umuzi yami lo. lo muzi. Ngawakhelwa Yiphi indoda indoda aqale yami. wabulala Uyasho, indoda yakho yabona uyasho. usemva obulala umama. Ngiyamuzwa ukuthi uthi mina ngiyabulala. Kodwa sekuyiyona lento Ngiyamuzwa ekhulumayo kahle. nomuntu omdala nje. Sengi-right bobhuti, ngicela Uyabona nihambe nje nani la ekhaya, umuzi ngeke wama baze wami lo, ngicela bahambe wami ningihambele la. kwanyini, sengi-right. Wowami lo muzi. Nawe futhi ngizohamba Owami. ngibuyele kwindoda yami, Owami. usale nomzukulu wakho la, Owami. ngibona ukuthi nizophila Hhayi isikhathi bandla, esingakanani. ngijahe koni kokipita nidla idakamizwa. Angithi Alutho, ujahe kona siyayithengela indoda yami idakamizwa. iyayisebenzela. Mase Iyalondla kuyizoshisa inyama nami. yami le Okusalayo efrijini. masenilambile Hey, ngiyaqala niyongikhekhezela wentombazane. khona ngithume umzukulu wami Ngoba wami. nibona sengihlala ngigula. Angisalali ngisho ebusuku ile ngane. Angisalali ebusuku ubuthongo angisabazi Wesisi ngiyagula. sicela-ke thina-ke ukusibonise yona le ndoda yakho Ngeke ngikwazi. ngoba Lo nibizile nimtshele ukuthi aphinde anikhombise yona. ngoba Futhi manje ngicela niphume kumina, ayikho into engizoyikhuluma nani enye mina, into ngi-right. enye into Awuhloniphi engazuthi ngisho abantu Ngihloniphe abafikile. ba uma wami yini Hayi bo. enye into uma uma usabisa wami ugogo noma ngale ubaba ndoda wami. yakho. Hayi bo. Isidade bo ngisho ubaba wami Wentombazane. angimazi-ke Hayi sengizokhona bo. ukubhuti engingabazi. Hey. Hayi hamba juba Isemhlabeni kuyokuthutha la wesisi. phambili. Hhayi ngi-right, ngicela niphumeke la ekhaya. Nawe gogo Ngeke. muthanda-ke phuma Ngeke nabo. ngize ngiphume umuzi Umuzi wendoda wama yami. kodwa lo. Wawuthathaphi? Wawuthathaphi ngoba wena wazala ukhona lo muzi. Ngawakhelwa indoda yami. Ungazoganga la wena. Ungazoganga. Kodwa nje usibonise elinye iside lakho sisi. Thina besithi sizokhuluma nawe kahle. Ugogo into Unjena. angayithandi Unje. ile nto yokuthi ufake Unje. abantu besilisa la ekhaya. Unje. Njani nimbona nje. Uthi uyayingenela Unje. ingene emakamereni. Angene ngisho ingane Hayi igeza. bagogo, usungangena Igeza. ekamereni lami, lami Ingane mayigeza ikamelo. funa angene Ungawanga ingane ngithi igeza. ngama wami, uma wami washiyela mina. Akanando, Ngeke akanando uma wakho. ngeke Waziwa nje azangena umyeni umuntu wami, wami umuntu yini. wami angingoni nina kumele Hey, niphume ma nilokuthi ngeke nizani. sikwenze Naye lokho. lo hayi ngoba Nginalo efuna ukuthi itayitela befuna ukuthi lalo amadoda muzi lomyeni vele ambone. wami. Lomyeni Unamadoda wami. akhe, hhayi ngoba kuyindoda yami engenayo imigezi, unamadoda ngoba Akanawo, uyangifuna. akaze Sobona aze kodwa aqome. Wena ekugcineni ukuthi uqomile. kokwenzakalani. Wena uqomile Sobona. uyafunda lo. Sobona Usemncane ukuthi akazi ufunda lutho. kwagcinani nesikoleni. Usahlolwa Kwagcinani lo nesikoleni. uyahlolwa. Oh. Kodwa-ke Uyahlolwa. le nto oyishoyo into engekho. Le yokuthi i-room Wena yakho. bhuti yini oyaziyo usukulaphi? Shuthi nonke nina nihlangene ngani la kade Cha, umagogo wayiqala akuhlangene lento ngawo. nihlangene Akekho ngani? Ile umuntu nto Hayi oyishoyo. ohlangene kazi ngawo. lento la ekhaya Siyakuzwa. sebekwathathu Akekho. ngibizela abantu abahlukahlukene. Sengibizela umndeni Sengi-right-ke, wahlula. sengi-right. Ngabiza abakomalume bakho Ngi-right. bathi bayaxolisa bakudingi. Sengithi ake ngibize labafana Manje wena sisi yini ofuna bazongisiza. yenzeke Mhlawumbe kahle kahle? bazongisiza. Into engifuna yenzeke ukuthi nihlukane nami, niphume endabeni zami. Yabo Wena gogo uma ufuna kangangingekho siphume endabeni ebusweni zakho, bakho nawe bhuti ebusweni bakho angikaze Mina ngahlangana. ngaqoma Phumani-ke ngagana endabeni zami. wentombi, uma ngaqoma ufuna siphume ngagana. endabeni zakho, Angizange besane nje awukushayisa ugogo ngithandane ngomoya. nosikhotheni. Ugogo Ngaqoma futhi uyena ngagana oshayisa ngashada. mina ngomoya ngithi washada umuzi wami alo Oh, aphuma emshadweni wakhe. nakhu nje Shuthi umuzi kahle wami. kahle uyamxosha ugogo wena la endlini. Ngiyamxosha ngithi "Oh, khona ngizokwazi ukuhlala nomuntu wami lo Ngelinye ilanga bahlukumezayo. nofika kuthiwa Ngizokwazi ukuhlala ungigqinyile lo naye. ungibulele. Ngelinye ilanga niyofika nje kuthiwa ungiklinyile wangibulala. Ayikho inkinga Angisazi gogo, ukuthi ayikho ngizokwenzenjani. inkinga. Angcono Kuyimanje ngishiye nje. ngokuthula ngiyanicela Kuyimanje. ngishiyeni. Ngiyazizwa ukuthi ngiyajuluka ngendlela i-BP ephezulu ngayo. Uwena Le ngane. ozoyibulala gogo, uwena ozoyibulala. Le ngane le sekusele kona ukuthi banginqume naleli soka layo. Ave Sekusele ngizolazisa isidade bo, yazi ngizolazisa. Okay, kusho ukuthi wena kade kade usabisa ugogo Ke naleli soka lakhe. angimsabisi, mengasaqhamuki la manje phambi kwenu uzoshaya engathi akonakele Hawu, lutho. singajabula kabi Imina bangasaqhamuke la manje. Uzochama neseningekho nina ngoba nihlangene. Besicela umfonele eze Ngeke la. ngikwazi, unayo inamba yakho ugogo. Anginanamba yakhe mina, anginayo inamba uSikhotheni la efonini yami. Oh, Anginayo nje inamba yoSikhotheni. kobonakala-ke intambama. USikhotheni wakho waziwa uwena. Hayi sisengabuya futhi nantambama inkinga ayikho. Hhayi kukunina bobhuti, Hayi naye sisazomvakashela umtshele ukuthi siyeza. ayikho inkinga. Ihlaza le ngane. Hayi wegogo, Iluhlaza. gogo, Ihlule, ihlule mfovu izandla. gogo somvakashela Bengithi mhlawumbe lo. nizoba nesithunzi. Indoda le yakhe Imhloniphe. soyivakashela. Hhayi bandla, ake nenze ngawo konke okusemandleni ukuthi ngiphume kule nkinga yale ngane engahloniphi kanje ethatha abafana Kahle bagibelisa kahle wena ikhanda gogo lami. yini into ofuna ngenze la Hayi bo. ekhaya? Yini ofuna ngenze? Hayi bo, ngithi Ngoba konke hlonipha, ngithi uyakhompleyinela yonke into engiyenzayo hlonipha, ukhipha uyakhompleyinela. umfana emzini Konke wami. okwenziwayo mina kuhlezi Hlonipha. Ugogo Yini ekumele ngiyenze? ugogo sisi ufuna into eyodwa nje kuphela. Ufuna ukuthi uyeke lo mfana wakho ukuthi alime. Ngeke ngikwazi ugogo mina Ezenzela gogo la. angikaze ebusheni bakho ngikushuzele ukuthi thanda Mina mina ngaba uyeke nendoda la. eyodwa. Angikaze ngeke Ngaba ngikwazi nendoda ukumyeka eyodwa, ungibona usamthando owami. Eh phela manithandana yini ningathandani emnyango? Ngaba nendoda eyodwa. Siyathandana la khona emnyango bengiqala naye ugogo wathi ayikho inkinga meza la Awukaze, endlini. awukaze Ngoba aze ngithi kakhulu ayikho ngisuke inkinga. emehlweni akhe ngoba Awukaze uyazi umntana umntwana ngithi oshukela. ayikho inkinga Ngiyaqala yonke lento emzini ayisho waba. namhlanje Emzini ngiyayiqala. waba. Ngathi ngisho Ngiyayiqala. mina bengalethanga Kodwa amadoda la sisi ekhaya. uyayizwa ugogo into into Hayi angazwani. kodwa ngiyayiqala Ngisho ayikho mina nokho into bakaze balethe engizoyikhuluma madoda nani. la ekhaya. Futhi ngiyaxolisa kodwa Uyena into lo. engizoyikhuluma nani. Futhi uyena yedwa uhlukile. Ngisho iy'ngane zami ezafa ayifani naye. Uhluke yedwa Gogo nje lo ngithe mzukulu. ngicela ungamfaki Ungcono, umama wawumbulalela ungcono khona ngisho futhi ulokhu ukhuluma ungcono ngaye ngisho kanje ukuhlushwa wawumbulalela ingane khona. yakho Ngithi naye nale unokuhlushwa mithi legcwala umzukulu. la endlini enakuhlaze yakho Hey. bese nomzukulu wakho nifika nithi imithi yami le. Ah, Mina hey, ngiyisebenzisa imithi hey. gogo. Iyona le mithi Akabhema leyabulala kakhulu, uma nomyeni uyafunda. wakho ubonile wena gogo Nina ilezi ukhohlakele. zinto eniy'phuzayo lezi ezindaka Siyayithengela gogo, ey'dakamizwa. gogo Ngihlushwa siyayithengela yizona nje. ngemali Ingakho yethu. nje uhlezi Kodwa ulwa. kodwa Uma mina sisi gogo. into oyenzayo i-wrong yokuthi ufake umuntu wesilisa la ekhaya. Ayikho wrong. Wena uyibona i-right. Ayikho wrong. I-right ngoba ngifake ekamereni Ngiyamuzwa lami. lo mfana Ekamereni lami angimfakwanga Angaba gogo, ngeni. angimfakwanga. Mayingena la mayingena la endlini sengena endlini kagogo. Akangenile kodwa ekamereni lakhe usuke ebizwe yimina. Uzothini ngelilanga Ngoba engena nawe ugogo gogo uma wavumela engagqokile? lokho. Angikaze ngize Wavumela. ngikuvumele. Angikaze, Wavumela. angikaze ngize Wavumelanga. ngikuvumele. Usuyangena ngoba Imikhuba kuwena yakho. usuthi Ngoba akangangeni ubona kangeni. ngingasenamandla. Nangoba Angeke ugogo ilanga. uthi akasamfuni ukuthi angene. Ayikho gogo Angifuni, inkinga. Mefika angifuni. ntambama ngizofike ngimhlalise la ngixoxe umtshele ukuthi awusamdingi kwakho. Axoxe noba. Anginankinga ngalokho Axoxe noba. uzokhuluma nawe. Cha phela Uzoxoxa singabuya nobani? nantambama Cha ukuze nina bafika eh ningangena ibo. ngisuke siwumndeni sodwa Cha. ningangeni ndawo. Noba Ngeke. Yini wena wafuna ukuthi azoxoxa nogogo? Eh, Ingoba ufuna unalo ukuzibulala. sasinayo Uyabona? evume siwamukelekile ekhaya mendlini. Angikaze. Manje Angikhulumi usatshela mina mina ngobe notsotsi. sengamdingi. Angikhulumi nje mina Hayi notsotsi. sobona-ke shuthi Angikhulumi nje mina usazomdinga. Hayi notsotsi. shuthi Utsotsi usazomdinga. wakho lo owamthatha wazomfaka la kwami Ayikho inkinga emzini wami. gogo, ngiyabonga. Khatheli Cha wena. phela sisi la la kufunakala isolution. Isolution ayikho la angiyiboni, Kanjani? angiyiboni, Ilula lento. angiyiboni. Ugogo ngithi uyasho ukuthi Angiyiboni akafuni nje ukuthi gogo. ufake indoda la kwakhe. Ugogo emzini wakhe ngiyasho ukuthi umuzi wamawami lo. Akuwona okamawakhe. Wabulala uma ngoba efuna ukuthi Washiya azomthatha washiya ngeke indoda aze yami lo angiphathe muzi mina. wami. Ngisho uma wayezamfuna Owami ngoba lo muzi. akamkhulisanga. We, ngamkhulisa mina uma wakho, ngangisebenza kanzima kabi emaplazini. Mina ngilokhu Ngisebenzela bona engikwaziyo. ukuthi badle Noma ukudla. njengomakhelwane Nawe noma bengale wazala nakuzo uyihlo omakhelwane wakulahla. nabuya-ke Wakulahla nazongixoxa ubaba lapha wakho. Ngaqhubeka ngakondla kwasawena ngisebenza eplazini. Uyabona-ke ukuthi Emandiyeni. bubizela nabantu Ngagoba. bakho laba Ngagoba. bubabizela ukuthi Ngisebenzela uzobatshela lezi ngoba kwami ngane. noma wami. Ehhe. Ingakho-ke umyeni wami indoda yami ayisayi ndawo. Sobuka. Lalela ke. Sobona. Lalela sisi. Ungizwe kahle. Ayikho bhuti into engizoyilalela Mina ke, ngiyaxolisa mina ukukutshela ke, lokho. mina ke Ayikho. indoda yakho ngizoyitshela ukuthi ingaphindi ibeke umcondo wayo la. Mekuyikwakho nawe bhuti. Okay ke. Mina-ke sengiyakutshela. Niyayizwa, inje Gogo, inje le ngane. Gogo, khulu. Bonakala. Hayi kobonakala. Sizoke sibuke. Okay, Sobona yazi ekuhambeni gogo, yazi kwalabantu ilula le. bakho. Yebo. Ngiyabona ukuthi ilula Yebo. and ilula kakhulu. Yazi sokwenza njani gogo? Yebo. Sohamba siyokuvulela i-protection order against lo mfana. Yebo, ukuthi mangivelelwa noma yini kwaziwa ukuthi uyena. Uyena. Sobona-ke, sobona And uhambe la bona ekhaya, nje wegogo uke. Uke akasalibeki wahlanganisa umqondo la. amaphoyisa. Yebo. Amaphoyisa La ekhaya. uzobona. Ngiyakuzwa. Uzobona And meke- ngeke ziphele meke kodwa weza kancane la. nobhuti Yebo. bakho. Qhubekani-ke. Thina-ke sobe Qhubekani. sesidila naye. Yebo. And thina somfaka isicathulo. Siyadingeka Anove naso. nizame, Siyadingeka. nizame. Nimbhaxabule ngoba mina Nizame. ngisizakala ngoba Ngcono-ke wena gogo ngoba obhuti Ingane. bayahamba wena uyasala Wena. kusala nawe la. Hayi sobuya, ayikho inkinga. Ayikho. Singamcheck Nini ugogo each and every ningafihlukele day. yiduku. Uhambe nabo obhuti bakho mese Angindawo kwami la. Uhleke gogo, uyayizwa lento Yes. ayikhulumayo. Yes. So Kuyimanje sosebenzisa against uyangisongela. enkantolo yebo. Uyangisongela. Kuhle-ke ngoba kukhona Uyangisongela. nakwividiyo njengoba Yebo. ekhuluma nje usisi. Yebo, yebo. So ku-clean, Uyangisongela khululeka. manje. Angisezulala ngokuphepha la kwami ngoba Hayi ngisaba cha bona kodwa nendoda gogo yakhe. ngiyakubonga ngiyavuma gogo Ngifuna yazi ukuhambelwa ungangibulalisa namhlanje bengikuthemba Yebo, yabo nje, ngizwa yabo manje kanje. gogo, Hayi ngizokuthatha ngiyavuma sihambe shame. nawe siye police station Ngiyavuma. manje. Yebo. Uyovula i-protection order against lo mfana. Yebo. Angithi uyalazi azi amagama akhe wonke, igama lakhe Yebo. nesibongo sakhe. Yebo. Ayikho-ke inkinga. Yebo. Sohamba-ke manje siyovula i-protection order against lo mfana. Kuzosiza And lokho kwathina bantabami. kumele sifike sithi sike sibonane naye. Hayi akamthandi ngathi umdlisile. Angiyazi lento. Uthande Sisi into ugogo engenamsebenzi. akacabani nawe. Ugogo ufuna ukuthi uyeke ukufaka isoka lakho la endlini lizenzele. Kungathi Isoka kuhle. lami ayikho into elizenzelayo. Nayihlulwa yini ugogo njengoba uma wayekutshelile ukuthi ukuhambise kuma-social worker ngoba uyaziwa wena emndenini wonke ukuthi awuzwani nabantu awukaze wazana Ayikho nabantu. leyo nto. Usungaze ungibizela abantu, Ayikho leyo usuzobizela nto. umyeni wami amaphoyisa. Ungahloniphi kwakho. Imake, Amaphoyisa. sorry, Hayi sorry, ubolile-ke, sorry, ubolile sorry. gogo. Hayi Njengoba njengoba hayi. njengoba umbiza ngomyeni wakho wakwakhipha malini gogo. Noma ngathiwa akakhiphanga lutho So manje wambiza owami ngomyeni wakho. ngowami siyagcina ukuthi silana nena bhuti uzele iy'nkinga zala ekhaya noma uvele iy'ndaba yini oyizele la uyaxazulula noma uyaqhubeka uyaqhatha yini bhuti empela inkinga yakho. Eh cha nje siyakuzwa ukuthi uthi umyeni wakho. Umyeni wami awuhlangene Umyeni ngalokho wakho ukuthi yini yami awuhlangani nawe gogo awuhlangani ukuthi yini yami. Angisazi siphuma kuyena. Ungenzela lento ongayiboni wena ngeke uze ubone ukuthi yini la angenzela yona. Hayi kodwa mntana Usathakathile mntanami. umthakathi wena gogo. Uyabona mntana mntanami. Bangithi bayo ngawe Bayokuba hayi namashwa. sobona kodwa Wena, uzogcina Ngeke basobona ngeke uzukhule kahle uba Imake yabo yabo namashwa. nje njengoba gogo ekhuluma kanje. Yebo. Hawu yabo laba bakanje sibathanda impela. Yebo. Khululeka nje wena gogo, udaba lakho sizolulungisa. Ngicela nisukumele, ngiyacela ukuthi nisukumele. Wama angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngicela ningisize abantu abami. Sizani umphefumulo wami ngoba ngisho imali empesheni ngiholile ithathwa uyena lo. Ngiyenzani gogo mina imali yakho? Ithathwa uyena lo. Akuwena othi angihambe ngiyothenga Wazwakhohlakala. Akuwena osho ukuthi angiyothenga igrosa la endlini. Usabe indodakazi yakho le, umzukulu wakho lo omthandayo uyena lo odla nayo imali yakho uthi mina ngithatha imali yakho. Cha Hayi ukhohlakele. gogo. Hayi bo. Ngiyacela ukuyizwa-ke le Cha nto. ukhohlakele sisi. Ngifuna nikwazi Hayibo. ukuthi imali yami empesheni Wena idliwa bhutile yile njengoba ngane. uthi ngikhohlakele Ngihlukumezeka usukukhona yini? kabi. Cha lento ikhuluma umuntu omdala ngeke akhulume mama. Amanga lawa awashoyo Hey. akawaqali, akawaqali Ngingakhipha ngiyakwazi. u-2000 uthenge i-10 kg yempuphu ne-rice kuphela Akukho ukudla engenasishebo. la endlini, Hayi akukho ukudla. bo. Awuyithuma ingane yakho leyo, umzukulu wakho loyo ngithi nidla nayo imali. Mina Hey. ngithanda ususheleni mina. Musa Ngeke ukudlala. ngiyakufaka ifuthi wena uzophuma la ngiyohlala Izwani, la endlini. izwani, izwani. Ungena vele endabeni zabantu abadala, Ufuna khuluma ukubulala ngegama ingane lakho yomntanami akukhulunywa Hayi nawe. nayo nayo uyayidinga ma i-protection order. Yebo. Bobabili nje. Yebo, yena Sobona-ke Yebo. yena ukuthi Ehhe. ufundaphi. Yena Sobona, uthi uthi khuluma wena. uyakuthreatenisha la ekhaya. Yes. Ngoba iy'nkulumo zakho uyezwa ukuthi Ufuna kulalelwe yena, ufuna sizwe ngaye ngisho angabuya Manje ngo-12 gogo noma umuzwa ngo-1. walo kumele nilalele Ngisukume mina, mina vele ngihambe umuzwa wami ngiyovulela kumele yena. nilalele mina. Ebekade lapho la kade ekhona emathaveni, mina ngivuka ebusuku. ebusuku. Gogo ngisho ubusha bami wena mina ngangilaphi bokwakho ubusha. Ngangilaphi mina. Watshela uba wena ngey'khathi zakho nazo bese ngihamba mina usuba nomona. Uyazenzela. Hayi bo kahle phuma wena gogo mina Angiyazi, phuma. angiyazi Yini ofuna ngane, ngikwenzele yona kanti yini ekumele angiyazi, ngiyenze? Hayi Gogo, right nami gogo, ngawe vele. Asenzeni kanje, senzeni ukuze izinto izosheshe zibe lula. Nawe Cela bhuti ngicela sihambeni manje. nisihambele manje la Sihambe ekhaya siye police right. station sifike siyovula i-protection order. Yebo, ngizohamba abantu abami. Ulale khona-ke ka-protection order Ukuze wakho. ukuze laba lo isoka lakhe likhululeka khona namhlanje ebusuku silivakashela. Ake Ngizomtshela ukuthi ningisize, sithe mhlawumbe hello. ngizoke ngithole Ulale ukuphumula. khona-ke, ulale khona. Ngizolala laba abazobe bengigadile. Oh. Azongigada amaphoyisa. And Kobonakala-ke namaphoyisa azofika konke. naye azomsayinisa naye. Yebo, Ukuthi bobabili bobabili. bangiphumele kanje Yebo kwami. gogo, hayi. Asinikeleni khona gogo. Hawu ngiyabonga abantu abami. Hawu Awu, hamba. ngiyabonga. Hamba ungabuyi. Ngiyabuya kwami, Ungabuyi, kwami inja wena ngiyabuya, gogo, inja. ngiyabuya. Sobona Asiyazi uzobuya. ekhula wena ephendula umuntu omdala. Ya, Ngiyabonga kakhulu kuMgwazela ukuthi afike azongisiza kule nkathazo ade ingikhathaza la ekhaya. Ngiyathemba bantu abami ukuthi njengoba sekufike nina saze sangaya emaphoyiseni ngakwenza i-prostrating order, sengizokuthola ukuthula. Ngicela nihlale ningigadile njalo, nisize nabanye ogogo abahlupheka njengami ngoba mhlawumbe angingedwa khona nabanye ogogo abahlushwa abazukulu kanje. Ngibonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Mhlampe ngizoke ngilale ngokuthula namhlanje.